Ngifuna ukuzotshela umama kwamakhelwane ukuthi ingane yakhe yabulawa yagqitshwa ehlathini. Mina nje umngani wami awengakhulumi nabanye abantu. Ngingakho-ke ngigcine ngibona uba mandize kule show ngoba phela andilali ebusuku kumngani wami. Ufika nje egcwele igazi ethi ucela ngitshele abazali bakhe iqiniso. Yebo, ingane yakho ngiyayazi ukuthi yabulawa ngubani, yagqitshwa kephi. Ngibingelele babukeli beVumani Film lokhuluma uVumani walile kwamhlabela ingane awuswani madoda le phansi mangibuza kuthiwa ikakhubalo nimbiwe egcekeni kodwa ke asikho lapho. Babukeli siyanisanda kakhulu Joburg noma ngabe kuphi ko Swaziland, Zimbabwe, ko Jimiston, yonke indawo nje babukeli. Abanye ngeke babone bathi base America. Awu kodwa Nkosi yami siyanithanda nonke nibalekile Africa yonke. uNkulunkulu abe nani konke enikufisayo kulunge nako KZN nganikhohlwa kanjani sinithanda nonke. Siswami ngaze ngikhulume kakhulu namhlanje kade ngikuziba ukusibhalela lapha kuma text. Awusho namhlanje yini into ekubeka la kwiVumani Film ulandisa umukele sabukela? Sanibonani babukeli. Namhlanje ngifuna ukuzotshela umama kwamakhelwane ukuthi ingane yakhe yabulawa yagqitshwa ehlathini. Awu siswami ungathi nje ukunaba nje uqhubekele phambili nodaba eluza umbukeli lapha ebukele. Kwenzakalani kahle kahle ungasilandisa kafushane? Into yanini le yenzeka kanjani, yenziwe ubani yona? Wabulawa iboyfriend yakhe umngani wami. Wamgqiba ehlathini laseMpesi. Into endenza ngisho namhlanje umngani wami angisalali lokho lefika. Egcwele igazi ethi angitshele abazali bakhe iqiniso. Ingakho ngilana ke namhlanje ngizotshela abazali bakhe ngengane yabo eyabulawa iboyfriend. Iboyfriend yakhe yayimthanda, inesikhwele, ingafuni ahlale nabafana or azikhiphe. Ngelinye ilanga ke sinomngani wami sayikhipha. Siyodla umngani wami wazishutha waposta isithombe. Iboyfriend yasibona yamcela imvakashele. Umngani wami washo ukuthi usayokuvakasha kwiboyfriend. Mefika iboyfriend amshaya ngemvubu oyibovu umzimba wonke. Waya ekliniki, fika ekliniki wanikezwa umuthi namaphilisi. Wangitshela ukuthi uyayiyeka ngajabula. After 3 months umngani wami wathi ngamjaji. Khona into afuna ukungitshela yona. Ngathi mina yini? Wathi umngani wami ubuyelene neboyfriend yakhe. Ngathi mina ubuyelene kanjani? Ekubeni kade nihlukene. Wathi umngani wami akayitholi iboyfriend ayithandayo. Uthola anezimoto esezingeni eliphansi, abroki. Ngambuza ukuthi indaba ebuyelana nalo boyfriend wakhe. Wathi umngani wami laba anabo uyathi mecela i-airtime athi bathi basazozama. Yena ngeke akwazi ukuthanda nomuntu obroki. Ndithi mina hayibo mngani wami ngoba nje lo ndoda iyakuhlukumeza. Izokubulala, uzogcina wenza njani? Hayi mngani wami ngeke. Ngikwazi ukuthandana nabantu ababroki mina. Uyongixolela. Ngathi hayi okay ke mngani wami kodwa ke uyakhumbula ukuthi wakushaya waquleka sayisibhedlela sayufihlela umndeni wakho. Ngiyazi mngani wami usho njalo. Ngithi hayi mngani wami ngeke ukujaje kodwa qhubeka ke. Uzonikhumbula noba uyobe songasekho kusethuneni. Siswami mhlawumbe beningakazi ukuthi nizama ukuthi nivule icala ke noma umnceke ungalakho ukuthi niyovula icala emaphoyiseni.
Umngani wami bengafuni, indoda yakhe beyithanda. Ayikho nami into bengizoyenza. Ngaze ngigcine ngilahlekelwa umngani ngenxa yendoda. Kamnyeka kanjalo-ke. Manje ngalesikhathi seshayiwe ezibe nemvimbo akekho mhlambe owakubo wabona kwenzakalani after esuke esibhedlela? Wabuya phela esibhedlela umngani wami wahlala nami wangayi kubo. Hayi wena. Ngoba phela mhlawumbe umndeni wogcina uyivula yini icase. Wabona ukuthi akazuya kubo azidlalele azaphole. Aphuze lo mapilisi awatholile-ke nemithi abe right. So ngalesikhathi ehleli nawe kuba bambuza ukuthi uphi ngaleso sikhathi kwenzakalani nomngani wakho bewumuntu oyiphethe? Umngani wami phela benzaziwa kuba ukuthi sibabangani. Mina nje abanankinga abazali bakhe ngoba besihlala nje singabi nankinga kube mnandi. Ngezwa umngani wami ebusuku enoka angabo 10 sengilele ngasukuma ngavula. Yini mngani wami? Wathi ngishayile. Ngathi woza. Ngathi mngani wami asivulele icala lo muntu. Ngoba uyabona ukuthi unjani? Buka imivini. Hayi lokho lenqaba ndathi ndiyakucela mngani wami masilivule icala. Hayi ke wavuma ke salivula icala. Hayi ke sahlala ke sekumele kaloku ba-attend icala. Wathi yena ulosule ngoba ngeke akwazi ukuphila ngaphandle kwale boyfriend yakhe uyayithanda imenzela yonke into. Hey siswami kushuthi umngani wakho umuntu oyengamela ukufa ngenxa yothando usho njalo. Wena ke mhlawumbe abekho abanye owake wazama ukukhuluma nabo ukuze usho ukuthi umngani wakho uyahlukumezeka mhlawumbe akekho mhlawumbe usisi wakhe ubhuti wakhe emndenini owazama ukukhuluma naye? Hayi abantu bakuba bezwani kahle. No nje uyazazi. Ingakho ke wethembe mina nje umngani wami. Awengakhulumi nabanye abantu. Ingakho ke ngigcine ngibona uba mandize kule show. Ngoba phela andilali ebusuku kumngani wami. Ufika nje egcwele igazi ethi ucela ngitshele abazali bakhe iqiniso. Ingakho ke ngondilapha ngifuna nami ukukhululeka emoyeni. Ngoba umngani wami naye kaloku lapha khona akakutholi ukuphumula abazali bakhe bengazi uba ukephi. Okunye umngani wami bengasekho amazinyo la ngaphambili. Le ndoda yamshaya yamkhipha amazinyo. Mebuzwa kubo umndeni uthena amazinyo ayephi? Athi yena bephuzile uwile. Ngoba bengeke akwazi ukusho ukuthi ushaywe yisoka ngoba belingaboshiswa phela kubo. Kanti yena le ndoda uyithanda ngokumshayayo. Okumshaya wakhe uthi nalo kuseluthando lo. Mbabukeli, kade South Africa kunjani ngempela? Ima-ke siswami khona into engayiqondi la. Uma emshaya uthi umshayelane-ke emshaya ziphuma amazinyo. Phela wabona isithombe sikhiphile. Umngani wami esishutha esiposta. Eshutha nomfana osebenza ne-boyfriend yakhe. Manje useyitshela ukuthi bayathandana ingakho semshaye kwaphuma amazinyo lawa ngaphambili. Siswami since-ke indoda isibona into kanjalo mhlambe since indoda isibona into kanjalo u-boyfriend wake wakhuluma yini naye ukuthi athole iqiniso ukuthi kwenzakalani? Cha, u-boyfriend akhulumanga namuntu. Yena nje wazishayela intombazana ngoba ebone isithombe eshuthe nomfana asebenza naye. Emveni kwalokho abafana bobabili besebenza emsebenzini owodwa babe sengasabhekani ezitshela u-boyfriend ukuthi bayathandana. Ingabe mhlambe lesithombe esasishuthwa apha mhlambe isithombe esasishuthwa esihlalweni kuhleli noma ebhenjini kuhleli noma embhedeni kuhleli sisathu ukubheka lapho? Babeshuthele ezihlalweni ezinamatafile kwi-restaurant.
My sister mhlambe babe shaya isithombe esikanjani mangabe ngoba usho ukuthi babe se restaurant mhlambe babe sondelene noma mhlambe omunye wayeqhelelene nomunye ngokubuka kwakho ucanga ukuthi wayenesikhwele yini mhlambe isithombe esinjani futhi lesasishuthwe lapha isithombe masibe nishuthe like ungathi ungumngani but ke umfana wabona ukuthi bayajola ngendlela ebameme ngayo phela kwamuzoma nomfana ushuthe naye bese uyaposta obvious kuzothi niyathandana siswami ngiyakuzwa ithame postile mhlambe ngabe kwakukhona i-caption mhlambe ebhaliwe ukuthi mhlambe workmates noma mhlambe yazi manithandana mhlambe ngabhala ukuthini yabo mhlambe ikhona yini i-caption ayibhaliwe akukho kwakuthena okwabhaliwe wezifakile heart kuphela mhlambe uhatha abanjani abapink noma laba aba red siswami okay ngiyakuzwa ingabe wena njengentombazane mina ngisiyo intombazane right mhlawumbe ucabanga ukuthi umlisa ngoba kade emshaya kangaka mhlawumbe wamfaka i-aromat sizeni wamfaka idliso ukuze amthande noma emshaya ucabanga kanjani ungathini ukuphala kwakho kuleyo ndaba ngingasho ngithi umlisa kukhona wakufaka akwazi phela umuntu alokole ekushaya uzuphuma amazinyo kodwa alokole eqhubeka ethi uyakuthanda ngiyacabanga ukuthi kukhona amfakela kona awukwazi lokole ushawa umfana uphume amazinyo kodwa wena uqhubeka ukuthi uyamthanda umfana lo ikhona into ayifaka ekudleni kwentombazana ingakho ke manje lokole emgadile usetshela ukuthi ngeke asathandana nalomuntu phela emdlisile mhlawumbe usetshela ukuthi idliso lakhe alisasebenzi usetshela ukuthi usisi useqomile awucabanga ukuthi mhlawumbe idliso ayilifakile mhlawumbe idliso lecheleta imali noma mhlawumbe umngane wakho after imali awucabanga kanjalo wena njengomuntu wesifazane mhlawumbe yaza ngazi umngane wakho beyithanda imali right bethi khona la uthe ngeke akhona ukuphila ngenxa ngapha like ngomuntu ohlezi ekhaya azakanayo imali ye-time ke bezifela ngemali mbona ba ngeke aphile lapho ngekho khona imali babukeli ningizimu Afrika nonke Afrika anibobheka ukuthi into oyithandayo angeke yini kufaka enkingeni kusasa ongenzeka ukuthi izinto esizithandayo seswami izona mhlawumbe ezigcina zisidayisa zisenza ukuthi sidayise ngesoli yethu sigcine sesingayiboni ukubaluleka kwethu la ukhona bobheka ukubaluleka kwakho ukuthi ubaluleke kangakanani uzazi wena uyabona before ulimala siswami kahle yini egcine silidela ukuthi umngane wakho egcine seshona and wena wazi kanjani ukuthi ugqitshiwe wabona kanjani kwenzakalani usilandise umngane wami the day ezoshona wangifonela ebusuku ngabo10 ese-toilet engitshela ethi mngane wami in case noma kwenzekani ngicela wazi ukuthi ngiyakuthanda kakhulu wena engikuthembayo ungibhekele ingane yami nayo ngiyayithanda ngathi hayibo mngane wami indaba usho kanje uyanithusa ke manje wathi i-boyfriend yami isadiniwe iyanxapha isadinele esasithombe uthi simenza islima siswami ingabe mhlawumbe wena wazama ukukhuluma naye i-boyfriend before i-boyfriend zangikhulume nayo angiyisaba phela nami ngoba ihleli ishaya umngane wami tshela ukuthi uyongishaya nami wawuthini wena mase izokushaya ngangiyisaba ukukhuluma nayo mina i-boyfriend yakhe oyi-right azikhulumele nayo ukuzishaye yena kwenzakalani-ke after lapho umngane wakhe esefonile sisibeke nje isitori sakho siqonde sephambili njengoba wefone ngo-10 waphinde wafona ngo-12 ekhala kodwa yena engakhulumi nami exolisa kwi-boyfriend ethi akathandani nalowa mfana wathi emthuka umfana embiza ngamagama onke ethi uyisrebu menzi islima hayi wena exolisa nje umngani wami wathi u-boyfriend iphuma emotweni uzoyingcolisa ngegazi emgenca
umngani wami lokho lekhala ethi ngiyakucela ungangigenci ngiyakucela athi umfana ngicela uphume emotweni yami uzoyingcolisa ngegazi ngebe ngikugencela la manje ngizilethela amabhadi izowashwa ngibani lo moto phuma ekhala ethi ngiyakucela ezwakala emdonsa efonini uyezwakala ukuthi uyamdonsa uyakhala uthi awe ma ngizofa ngiyacela ngicela ungangigenci ngiyacela athi umfana woza wena ungenza isilima ekhala umngani wami ethi nje usehlathini emhlapesi shuthi wayefuna ngazi ukuze ngitshele umndeni ukuthi ufele kephi nendawo emncenga nkosi yami uthi umfana ngenza isilima nini igama lokugcina engalizwa umngani wami ngamuzwa ekhala ethi umile yathi iboyfriend uyowaphuza ezulwini amanzi ngezwa isound ekhalayo engathi ushawa ngento enkulu kwase kuyathuleka ke lapho ifoni zandidrop ngayiyeka yaze yazicishela yona shothi kwase kupheli i-time ngase ekseni ngivuka ngiya ehlathini u500 meters masuka ngasekhaya mangifika ehlathini ngayifonela ifoni kamngani wami ngayizwa iringa mangithi kule ndawo kukhona la bekukhona utshani kodwa alisekho ngibona ingathi bekukhona umuntu ebesemba ngase ngihamba ngabuyela endlini ngazivalela usuku lonke kwafona uma wakhe engibuza ukuthi angimbonanga na ngathi mina cha khandimbona ingabe mhlambe amaphoyisa akaze mhlambe aphenye iboyfriend yathini iboyfriend mhlambe mabeyibuza iboyfriend yamphika yathi ayikazi mbone wena mabebuza nawe wazi umbona nami ngibuzwa ngathi hayi angikaze ngimbone kwakungakuphathi kabi lokho ukuthi mhlambe ufihla iqiniso kwakungiphatha kabi ukufihla iqiniso wesumngani wami umuntu ebesizwana kangaka kangisaba ukuvele ngilikhiphe iqiniso saba ukuthi angaze abulale nami sisami ngiyacabanga ukuthi kumele ukuthi simfonele umama manje khona uzokhipha iqiniso umtshela ukhiphe konke ngaphansi sikwenzakalana bose ngifuna ukukhipha konke manje awusaba ukuthi mhlambe bangase uzokubulala uboyfriend noma kuyini eyenza ukuthi manje ukhiphe manje vele into engenza ngilikhiphe manje iqiniso kumngani wami angisalala ebusuku ungitshela ukuthi ucela ngitshela abazali bakhe iqiniso ingakho sengibona ukuthi angilikhiphe ngoba nami iyangidla lento ngaphakathi South Africa siswami yini edala ukuthi ushiye ifoni lapha mhlawumbe ungayithathi ubuye nayo ndandoyika mawucosha ifoni phela umuntu eshonile obvious amapolisa azothi wena umbulele azonivalela benibuza imibuzo kanti vele niphatheke kakubi nama ngimazi ngiya understand siswami kuzokusiza ukuthi ukhiphe konke okungaphakathi simfonele lo umama kamngani wakho South Africa kunzima ngempela ezinye izinto zishaqisa umzimba zikwenza uyibuza ukuthi ngempela ngabe sikuphi la siphila kuphi umhlaba sisinombuso ngiyacabanga ukuthi yonke lento abazali bomngani wakho kumele bayazi lento eyenzeka ngiyacabanga ukuthi sifone manje cela nje ungifakela inamba la inamba kamngani wakho yonke indlela idlulala kunzima South Africa umuntu othi uyamthanda engakukhuphela ithuna ubhekile molokhu ngiyabonga mama hayibo ngizalanda drop le phone noma ngafonele kulo muntu igama liyama
Nombuso. Oh, Nombuso. Ngiyaphila mfana. Sawubona baba. Yebo bhuti, Ngiyaphila. nami ngiyaphila. Yebo, ukhuluma noVumani la kwiVumani Films. Sinonombuso la umngani wendodakazi yakho eyaye ngathi I think yalahleka. Yebo bhuti, ngiyayazi. Mama nceba sikubusela amanxeba la sinonombuso uthi khona into athi ucela ukutshela yona yabona. Yini le? Ngicela ukuthi ayisholo yona yabona ngoba uyazi into detail manje mina ngizoswe ngisho kakhulu yabona noma ngisho kancane belight so ngicela ukuthi nginikeze ifoni ayisholo yona but nje ngicela ukuthi nawe nje yabona ube strong njengomama kubo bonke. Bhuti eze kumina yini? Engezi nami sikhulume nje ngiyayazi phela sekuthanda ukuthi ingane yami nayo. Sisi ngicabanga ukuthi lokho akufani njengokuthi mama kamngani wami ngicela ungiphe u1 rand noma ngicela ungiphe 50 rand ijulile ngento afuna ukukutshela yabona. Ayikho inkinga bhuti, kakhulu. Sawubona ma. Yebo ngane yami, Njani? ngiyaphila. Ma kukhona into ebengifuna ukutshela yona emalunga nengane yakho. Khuluma ngane yami ngilale. Yebo, ingane yakho ngiyayazi ukuthi yabulawa ngubani, yaqitshwa kephi. Yebo ma, ngiyaxolisa sesiside isikhathi. Ngane yami angizwa uthini kade ngikunanda kangaka kodwa ngane yami waze wangimosha ebusuku ngane yami. Ngiyaxolisa ma. Ngane yami ngakungengangaka nomusa ngikhala nomusa ngikunenga ngane yami. Ngikunenga ngane yami ngikhala. Sorry ma, sorry, ngiyaxolisa. Kodwa ngengane yami yazosathana wena musa ngane yami. Yini indaba ungazithola ngicela mina? Ngangisaba ma ukusho ngesasikhathi. Usungaze emakhamereni kumavidiyo ngengane yami awunamahloni yazosathana kwawena. Ngiyaxolisa ma, ngisaba ukuqonda. Kodwa ngengane yami uNkulunkulu wami ngenzeni bakumanje ngicela ukuyozelana ngane yami noma savula ikhesi manje emaphoyiseni nakuphi into yongisiza wawena mama ya cela umqedelela nje istory ingane yakho uthi yabulawa i-boyfriend yayo so bengicela ukuthi mhlambe masingakwazi usize la mhlambe sinithathe yabona ngikhona ukuyovula ikhesi uyabona. Yebo bhuti ya ungakhali mama iba strong ya mama kunzima khona ukuhamba komuntu akufani nokuhamba kwenkukhu yabona imivele yakho okay mama uzama ukuba right sicela ukuthi uncenge umoya uyabona. Mama siyacela ube right sisi umama uphatheke kabuhlungu uyabona nje so ngiyabona ukuthi uvuka amanxeba uyabona South Africa
Muyindoda la ukhona usiqambu ulimaza umuntu ubheka ukuthi ulimaza abantu abangaka siswami but siyalibonga iqiniso lakho yabona. Yebo bhuti. Angigceki ngokuthi ungaphumeli obala abanye baningi abaphila la baningi abangakazi balikhipha iqiniso yabona. Yebo njalo. Thina sibonga ukuthi ugcina ulikhiphile iqiniso so umama ezothola ukulungiswa ngendodakazi yakhe yabona. Yebo. Bhuti kukhona okunye ebengicela ukusho engakwenza kumnyeni wami. Sisi ngiyacela ukuthi singasane sisishaya ama-episode amabili at least mhlawumbe sibele for enye video yabona. Alright ke bhuti. Babukeli the reason ngithi sibuye siyenze ayikhulume into afuna ukuyikhuluma le ingoba ngiyabona the reason ngithi akabuye ekhulume babukeli ngakhulumi manje ngiyabona ukuthi nihlezi nikhala nithi hayi sikhuluma kakhulu ama-video made kakhulu but so nazi ngiyakho into esingayenza kumele sibuze. Amen siyanithanda kakhulu Afrika yonke konke nikwenzayo ngibheka ukuthi nilimaza ubani nijabulisa ubani yabona ningafaka ubani enkingeni. Amen siswami siyabonga. Alright bhuti nami ngiyabonga.